ukhuluma ngesithombe. Indaba la khuluma khona. Oh, iso 18. Khona sokusizwe ngayo. Iphepha. Exodus. Yeah, start. Exodus Chapter 9. So 18. verse 13. Verse 13. Yeah. uJehova wayesethi kuMose, vuka ekuseni kusasa ume phambi kukaFaro uthi kuye, uJehova uNkulunkulu wamaHebheru usho kanje uthi, bavumele abantu bami ukuba bahambe bangikhonze. Ngokuba kulesi sikhathi ngizakuthuma zonke izinhlupho zami enhlizweni yakho nasezincekweni zakho nakubantu bakho ukuze wazi ukuthi akakho onjengami emhlabeni wonke. Ngokuba ngase ngilule isandla sami ngakushaya wena nabantu bakho ngesifo uze uchitheke emhlabeni. Amen. Indaba ithi lento ezithupha zithuma uNkulunkulu. Indaba kaMose abazalwane ababafunda eBhayibheli bayazi isibaphi. Konke lokwenza qala waphiwa amandla qala usho kwenzeni ngapha. Amen. Phiwa amandla uNkulunkulu uzakwazi ukuyihamba lendlela. Yeah. Ubengeka zakwazi uqala wa-connected noNkulunkulu waphiwa amandla. Amen. Ukuze akwazi ukubhekana nesimo. Webona ukuphiwa amandla. NoJesu wabathandazela ukuphiwa amandla kuZulu ifuba ushumayela. Iqala manje inguNkulunkulu indaba. Ayikho oyokwenza. Oyokwenza isandla sikaNkulunkulu. Amen. Uqhubeke. Verse 16. Kepha ngikumise ngalokhu ukuba ngikubonisa amandla ami. Igama lami lishunyelwe emhlabeni wonke. Njengoba sashunyelwa namhlanje emhlabeni wonke. Noma ngabe khona isimo obhekana naso esitheza ngalendlela. Uma umzalwane ingenxa ukuthi igama likaNkulunkulu ufuna lazi. Amen. Lokho ngabe thina sibona sengathi wena siyakhala kwena sikubhekile. Usokwini sosikhathi sokudlula kusona. Ngoba noma nokudlalela umuntu okudlala ukuzebana. Uma udlule igama ebolisi wadlula bona. Abesenkulunkulu ingeke ukuthi uNkulunkulu sewefuna ukudunyiswe igama emhlabeni wonke. Noma ngabe kuthiwa bazalwane kukhona lezinto ezisekelana nalento oyisipho kwayo la ezweni eyenzayo ukuthi uNkulunkulu ufuna ukudunyiswe igama emhlabeni wonke. Amen. Ngikubona nisabana. Hayi ukuthi inhlupho azikho. Khona izinto esibhekana nazo. Amen. Kodwa ngokuthi sibheke kuyo. Sifakaza ngayo kusasa mesifike. Kusho ukuthi konke ngokwegama lakhe. Amen. Verse 17. Usabavimbela abantu bami ungabavumeli ukuba bahambe na. Bheka kusasa ngalesi sikhathi ngiyakuyisa isichotho esinzima kakhulu esingazange sibe khona esingaka eGibhithe selokulakhiwa kuze kube manje. Ngalokho thuma ubuyise imfuyo yakho nakho konke onakho endle bonke abantu nazo zonke izinkomo okuza kufunyanwa endle kungagoduswanga kuyabuwelelwa isichotho kufe. Yena owalesaba izwi likaJehova phakathi kwezinceku zikaFaro wazenza izinceku zakhe nezinkomo zakhe ukuba zibalekele ezindlini. Ubani usabe izwi likaJehova omunye wezinceku abantu. Amen. Ukhulunywe ngobani ukuthi abangelise imfuyo lakho bonke. uNkulunkulu ufuna amandla akhe isikhathi soba khona. Batshelwa laba kwasekulaba abakhethiweyo wasebekhethiwe. Kusho uNkulunkulu uthanda bonke abantu. Amen. Umuntu ngoba nabo abantu abafaka bazalwane. Ungazibewa ukuthi abanye abantu abadala uNkulunkulu.
ukuthi ngabakhethile Amen. njengaIsrayeli. Amen. Kuthiwa bakuyise yonke into kuyo kwangalo ngezandla ngaphakathi. Amen. Bese ngathi loyo owezwayo walalela izwi kaJehova ezafaka. Amen. Ngicela abazalwane lesilalele kahle ngoba ezafaka. Sho ukuthi ngizofaka. Amen. Welizwe ukuthi izwi limemezeke kwaze kwezwa nabantu bese ba-against Israel. Bazwileke. Amen. Kwase kuthi abezwile bayiqoqa imfuyo yabo ngoba kusisithole singakahazi sibonakala. Amen. Akuzange kuthiwa uNkulunkulu usemdlana ngoba akanako ukuthi kube kwawemini abangabesatshela sebebona ngasisithole. Amen. uNkulunkulu wenza ukuthi bezwe bese babona bazolalela engeke afake ukuthi uNkulunkulu ukhulumile uthe akungeniswe imfuyo yonke phakathi nakho konke abana. uMose wayeselula induku yakhe ngasezulwini. uJehova wathuma ukuduma nesichotho nomlilo wehlela emhlabeni. uJehova wawisa isichotho phezu kwezwe laseGibhithe. Kwase kuwa isichotho nomlilo owanyazima njalo phakathi kwesichotho. Kwakunzima kakhulu. Okwakungazange kube khona ezweni laseGibhithe okungangakho selokulaba yisizwe. Lapho lezi ifundo bazalwane uma sifunda uyakhumbula ukuthi bekhona lezi mangaliso khona ngasabezwe kubala la bekhona lezi mangaliso senduku sophansi impilo inyawo khona laba bemlilo izanusi bebekhona bekwenza kodwa ungikhethayo ngakho uthi mangibheka indaba isikhathi esiningi bakwenza emva kokuba eseqalile ukubasebenza. Uma kufika isikhathi la khona amasebe efuneka khona nabo sebathumela abantu. Bathumela okuhlungu bathumela khona ejika. Fanele ngoba abantu baviwa ukuthi awangaka. uNkulunkulu benza ukuba vumelane naye kulento le azokwenza. Manje mangibheka ezanusi bazalwane ziyaphela. Ayisayizwe indaba yazo emva kwamathuba. Vela processa sei mama pasa khona amathuba ubani ushweze nombani weselalele inhlungu zakhe esebenza uNkulunkulu Nkosi yami. seqabe wona angisezwa ukuthi emva kwalokho naba nabo manje isithuthweni sebekho ukuthi sebenyamalele sikusebenza nje isandla sikaNkulunkulu kuphela. Verse 25. Isichotho sashaya konke kwakusendle abantu nezinkomo ezweni lonke laseGibhithe. Isichotho sashaya yonke imifino yasendle, saphula yonke imithi yasendle. Ezweni laseGosheni kuphela lapho babekhona abantwana bakwa-Israyeli kwakungawi isichotho. Ukubona le nto ukuthi uNkulunkulu uyazenza isimanga ezinkulu kabi. Sike sathi lapho sikhona siqoqa nje ngolwayo. La ngibone khona isimanga ukuthi bengayazi into mina le wonke ukuthi ukushiza abafana. Ukhanya khona. La ngapha uNkulunkulu wenza ezinye izinto ezinkulu. Lithi izwi lenkosi iseGosheni kuphela. Ngabe kukhona abantu ukuthi siyawo sithotho ayibona basithola. Amen. Amen. Engicabanga ukuthi babebuka manje ukuthi laba yabo akufiki utho kwangale. Isandla sikaNkulunkulu simelele nalabo ngoba vese kwayiye ufaka belele. uNkulunkulu siyamfundisa ukuthi mina uNkulunkulu zokwazi emhlabeni wonke. Amen. Sishaya isikhodo kodwa kulabo engibakhethileyo behlinda beGosheni.
uyayibona indaba kukhona kaNkulunkulu Amen. kukhona abantu bakaNkulunkulu sibaletha ngokuthi wena ucashe uKristu. Amen. Baze bayibuza ukuthi wena uyizwa yini lesizwa? Kanti wena uyayizwa ukuthi ucashe yona Gosheni lakho Jesu. Amen. La uhleli khona. Amen. Lithi iBhayibheli sashaya isithoto kuleyo indawo. Abantu lana ekubonakala bephelile. Kukhona laba abalalela. Singadlula abantu abangakhozi bezolalela ubuhlungu. Usikaze kasethu ngokukhuluma ukukhuluma kwakhe. Uma ukhulumile akakhuluma umhedeni bese enza lento ayenza. Sibone thina esisekwenzeke imali. Kanti kunjani nokafana lokusebenza wala uyisa izizakhe lenduna zakhe ngokongo kwakhe. Bese kuthuma nakanga kuyacaca ukuthi ngesikhathi sikhamba nesithole esicabile sinamamlilo. Amen. Bese bakhona baseGosheni abantwana abantu besingaba khona. Amen. Sothi noma sibalethe singanaki noma zina imvelo bazosibona ngathi asinethwa ngoba sicashe. Amen. Ngoba uthi uhamba leminyango uzobala baza kulela babona usizi kodwa. And futhi mina sengilalela baye bathi la bazi bathi la yini bathi usejeshi uNkulunkulu wasimboza wasi kwathi abantu bephuwa sibuwa babonakala ngathi sibukwa nje ngabantu abamathina kanti sikhaviwe. Amen. Ayibathi le ndaba. Amen. Amen. Ukwazi ukufitha yonke ingakho polisi la. Amen. Lenza manje nakulowa kangaka lenza manje uKristu uphila kithi. Amen. Amen. Asilosi babazi usizi ngoba abantu sibaba ngoba ukuhlanganisa ukuthi ongirestore bathi amseko sesuveni nala asinandaba siyasibheka sisithemba. Amen. Asilosi babazi. Amen. Njengoba sizoba ne-convention sizoba nokuza nengozi ezoba khona ngoDisemba ungabazi lutho asivele Amen. hayi ukuthi kuyamisa singakeli isikole singafani. Amen. laseGosheni. Amen. Amen. Bazalwana owanaka ukushuka ngoMlilo ubuyisa ezakhe imali nabantu unganaka khona labo makhulunywe nabo bangayinaki into okufuyiswa uKristu Jesu akayena ngoba izinto osimanje ukuze kube yilona nalo kusho ukuthi akukona ukuthi kwabelungu. Bawuthalalela abantu bafuna ukunqaba ngenxa yokuthi bacabanga ukuthi isizwe sithini. Bacabanga ukuthi hayi into zamanje uthumu zingamshintsha ngadinga sakhona kalungu kunyanga umuntu nje umuntu esikhuluma ngazo lezi zinto. Sengathi manje izinto mina ngihlalileke nabo ukuthi ukuzwamlalela umbongi afuna ukuyibona nawo leyo nto okholwayo indaba noma noma umhlophe noma leyo lezinjani ume uKristu Jesu nje isidalwa esisha. Amen. Nandaba ukuthi uyibale njani manje lento bayenza ngathi uma ukhuluma ngoJesu ukhuluma ngomuntu nje wesizwe esithile. Right, wesizwe esithile. Nawo bayaba
kubonakala khona abhizi busy uzwe ukuthi abafuni ukubizwa noma bekhona abasizayo uNkulunkulu basenze sikwazi ukulalela esishiwo nobaba uSomkhulu ukuthi athi ungayenzi ushithi bona kulalela ukwenza lokho umethenza lokho ngekwenza njengabalaleli kodwa abawungeniseni zonke into yakho bangeniseni lonke imfundo ngaphakathi enyathelo zesikole balalela uma belaleli umuntu obonakala ngobesenza izwi khona izwayo amen esendowo hayi ukhona oyilalelile ubonakala ngokusethatha besisebenza amen ngoba ozwile engenzi ngoludala umuntu ozwile usathatha isinyathelo ila kukhala khona ukulalelile ekaNkulunkulu futhi lapho impilo ebantwini abazelayo uNkulunkulu bathandile kakhulu kwathi zilina eGosheni ishaya isithotho abantu yilobo ice yakuthi isikhathi esiningi siyazalana isizulu akusebe abafunda isithotho yilobo ice ngaphezulu kwakunzima kwase-Egypt ngoba kwakuqhamuka ukuthi kwakusandla sikaNkulunkulu zaze zasho njalo zathi cha uNkulunkulu kaNkulunkulu amen ade ukuziswa zikhuluma lapha zaphela emva kwalokho phela ukuze amandla kaNkulunkulu ashunyaywe nje kusashunyaywe amen ngiyana amen thamani Jesus ngakhuluma ngokuthi abaseGibhithe babezwa uMoses ekhuluma noFaro ukuthi kuzoba nesithotho base bona decide ukuthi sizokwenza lento uNkulunkulu kaMoses ayishoyo ukuthi asithathe impahla zethu amen impahla yethu ngaphandle siyilethe la sithumele ukuthi nezebo zethu zibuye emhlathini zathi uvikeleka amen hallelujah amen so uphinda ngibheka futhi ke la izwi lenkosi lithi the only place it did not hail was the land of Goshen where the Israelites were futhi esikhathi ke kunesithotho endaweni yaseGosheni akuzabe kuzube khona lutho right uma ubuka ke manje ke ukuthi ukuba kuthiwa kwaIsrael amukhizi ukuthiwa yedwa kwaIsrael noma babili badecide ukuthi baye eEgypt baphuma eGosheni babengeke baze bavinjwe haleluya amen ongeke usivimbe ukuthi isichotho singabi kubo ngoba baphumile lapha eGosheni base beyaphi eEgypt okusho ukuthi ke other way round ukuthi makuphume waseEgypt wathi ngeke ngiya lapha eGosheni nami ngiyohlala khona ngoba uNkulunkulu waseGosheni uyasebenza naye lo muntu ayophepha amen hallelujah so now namhlanje uNkulunkulu uthi hamba uye eGosheni iGosheni uJesu Kristu amen isithotho angeke sesithole you are safe when you are there amen phephile mawulapho amen hayi hallelujah amen uma ngabe ke ama officials aseGibhithe wona akwazi ukuthi enze lokhu uNkulunkulu akushoyo amhlonipha athi uNkulunkulu kaIsrael uNkulunkulu kaMoses
ayikho eyikhuluma engayenzi. So-ke sokwenza lokhu akushoyo. Namhlanje ithuba leli lokuthi Nkosi ake ngiphephe nami. Ziyabanetha engathi ngala eGosheni engathi kuphephile. Lama ake ngihambe ngiye khona. Hayi haleluya. And masubheka lapho futhi ke kwakungekho amasosha ekade emile in between iGosheni ne-Egypt. Ukuthi uyaphi wena, ubani wena, unjani. Kodwa wonke umuntu wayeyikhethela yena ukuthi ayikhona. Ehamba endawo ephephile. Hayi haleluya. Ake sibe ngenyawo sithandaze. Ukuthi Nkosi siyafisa ukuthi oyigcwele singasuki kuwe. Hawu haleluya. Zithi izimo zinetha left and right, kodwa sithi Nkosi thina siyukusuka kuwe. Hawu haleluya. uNkulunkulu akukhave njengoba kade isho iqembu lenkosi. uNkulunkulu akukhave kube ngathi ukuthi uqembu lungayicebanga. Akuthathe ukubeka egwilini ungekho egwilini. Ngenxa yokuthi useGosheni. Hayi haleluya. Laba abasukayo eGibhithe bayohlala khona bazothola izinto abaseGibhithe abangenamandla okuzithola. But indaba isekutheni uyasikhethela. Awuforce umuntu uyasikhethela. Nomlalela futhi uyasikhethela wena Nkosi. Engathi uNkulunkulu awu haleluya. Akukhulumayo kwiqiniso uyasikhethela. Ngiyakhona eGosheni. Ngifuna yami ngiyilanda la uNkulunkulu akelande khona. Amen. Yela,
will wait upon you. God will have Oh, Jesus. Abathola amanye abalimi abawe. Abathola amanye abasha. Hallelujah. Thank you, Jesus. Banjalo Nkosi uNkulunkulu wakho. In Jesus' name, amen. Let's try to stand.